yabo nje manje into eshaya uKhadoso yazini ilimit ukuthi ama-foreigners aneslot esingaka. Other than that ngabe iSundowns idlala abantu baphesheya kuphela. Abebala elikhanyayo futhi. Yes, ngabe idlala bheka ama-signings akhe. You can never tell me ukuthi uSaleng usayino Khadoso. Never. Never. Ngenzeka ukuthi kube umsizo technical staff or mhlawumbe ngiyayisola leyo ukuthi mhlawumbe noPito. Yabo. uPito I think he's waiting until the end of the season. Influence or kusho ukuthi ngenzeka une-influence. Yeah. Ngoba yakona i-heads up yakhona ikatholakala kahle naye uSaleng. Yabo. And laba bebenama point alinganayo before le game le. Bena 5-5 yabo. Bashaya ama goal futhi awu5. Ukuthi umehluko iSundowns ya consider 3 laba ba consider 4 baphezulu ngegoal difference +2 laba kwaba +1. We have no business going to Champions League with Khadoso. We have no business. Hayi lapha seko we have no business because next time iSundowns ihlangana neAl Hilal. Yini Al Hilal aqhubeke enze kanje. Yini Al Hilal izokhala futhi. Yini Al Hilal sabhekelo eTunis sabhekelo iPyramids